Ayi kodwa Steve, yazi iphutha leli. Bengafanele sizodlelela ngempela. Hayi gogo. Ngeke phela ukudla okuncane nje singakuphi ivakashi. Idla ukudla. Lalela, awumeka kancane ngokukhona bani ngalini. Mahlala phansi, qedela ukudla kwakho gogo. Steve sengiqedile mina. Usuqedile ema. Kodwa waba njani? Hayi. Lohamba nawo futhi kubuza ukuqala. Steve, No gogo. Lo muntu ungiyadla. Baba mfundisi. Yazi into engiyithandayo ke bantu bami eyisifiso sami esikhulu. Baba. Ukuthi leli sonto ngifuna likhulu, libe likhulu. Awu baba mfundisi mina ngibone ngathi leli sonto likhulu ngokwanele. Hayi cha, alakafiki lapho ngifuna khona. Ngifuna mangabe sisonto le stadium. Yabona stadium. Ekhizwe lithi stadium. Kuqala ukuthi mina mangishumela kuma microphone. Mangabe ngithi mina haleluya, ukhala haleluya. Mangithi amen bazalwane, amen. Niyabona ke. Mana ke. Ngikona kwakamnandi. Yini lento kwamnandi kangaka? Kuphekiwe muslephe kitchen. Oh, Cha baba khona baba asibona abantu abadla ngale inkathi la ekhaya. Saye sidle late. Ubaba ngimazi eyindoda ehlala ishumayeza abantu ezindlini ingene house to house. Ubaba simbambezeni nje kona. Isikhathi nginaso. Uma ngabe kukhulunywa ngokudla, isikhathi nginaso esiningi. Manje ke ngizohamba mina ngingena endlini ngishumayela ngiqala la. Bengakaqali noqala usuyangixoxa. Gogo, kanti khona sawubona bamfundisi. Oh. Nisaphila gogo. Sikhona bamfundisi. Angithuko mina. Hayi bamfundisi uthi kukhona kade ngisakwenza ngale kamereni lami ngisephizana kancane. Oh, manje umlomo lona wenze njani? Ukwenze njani? Ngathi khona kungithintile lami bamfundisi. Oh. Hayi cha, hayi kulungileke. Engikusho ukuthi ke gogo nawe ke Themba nonkosikazi wakho. Ngiyathanda maniza njalo esontweni. Ningezi yabona qwa yabona kuhle koma installment. Uyabona umuntu uyafika namhlanje awubenyamalala. Uyafika nize cash. Nibe khona esontweni. Baba mfundisi ushukuthini manje? Ngizama ukuthi nogogo lo eza zosijoyina esontweni simbhalise ngokugcwele simshayiste. Usam uthi kodwa pho bamfundisi kolunga la ekhaya ngoba sonke sikhonza eindaweni ezihlukene bamfundisi. Asikhonzi ndawo. Hayi, kanti akuyona inkinga leyo gogo. Yabona isonto lami liphethe yonke inhlobo yokudumisa. Mangabe ufuna wena sukushala ipostoli sikhona. Buka wena. Uthi usabheke lokho sukushaya ngesidodana. Awusenjalo yithi labaya haleluya amen hey Sawona mfundisi. Ya sengisemoya ngibona ngisemoyeni. Hayi isikhona. All right. Kanti ukhona nawe? Angikhona baba. Okay. Mfundisi besabuza ukuthi singathanda yini ukuthi sonke nje basumndeni siyokhonza ebandleni lakhe ubaba. Hayi mfundisi akuyona inkinga kangakanani. Kodwa akuyona into esingayijaha sibambe ngoshukela le. Into futhi uhlalele phansi ucabanga. Yabo lelo gogo. Awuthi kuhlala ngala. Ngaze ngathini? Ngathi Mawiniza. Gogo. Umsindo. Sinehambile abafundisi. Khulumela phansi. Ngiyabonga mfundisi usukhona ngoba ngizombulala. Ngizombulala ngezami izandla. Hayi masekhuluma ngokubulala mina kancane udinge kumthandazo. Hayi angizusondela mntanami ngizovela ngikuthumele lapho ngesatellite. uNkulunkulu namandla msize angabulali engawele esonweni amen. Ngasibindele ngidina ngayo kuThemba ngiyekukhona. Ubhongo ufika lapha uMike ungifundisa ukubhukuda. Uyangibamba ke mengifundisa ukubhukuda. Abe nomona ubhongo angene emanzini nalona. Hayi mzala, usasuka wagwiliza wasizwe uyena uMike loyo. Hayi angidiniwe ngiyaqhuma. Uphi ke yena ke lo mtshuzo ubhongo? Angazi ukuthi ukwazi. Hayi bomzala yasingena ehlazweni elikhulu ngalento. Ixoshiwe sisibuyi. Bathe ngaphinde ngubeka umcondo wami lapha. Bengazi nokuthi nginemcondo mina. Hayi cha unayo imcondo. Uyazi ukuthini ke mntana? Yonke lento enzo lobhongo wakho uyenza phansi kwegama elithi ke love. Uthando. Kwazi
wenzeni ubhongo ngothando? Sikokho, angikaze ngiphoxeke kanje empilweni yami. Yazi lento engiyenze ubhongo, ngeke ngiphinde ngiyikhohle. Kodwa Nkosi yami Mawinisi, nawe ufuna umcabangela ubhongo umzi. Ubhongo uyakuthanda. Uma esekubona uthinta enye indoda, ngempela kuvuka isikhwele kubhongo ukuthi akenze njani. Kokho bengimtshele kahle sisuka la ngathi Bhongo, umsebenzi wakho uphatha ikhwama. Kobe sekuthi ke mase ngikhathele angibeletheke. Hayi ngizenza Mawinisi, ubhongo uyamazi. Kungena ngala, kuphume ngala. Ubulindele mina. Ngizombamba yena. Yafo. Hayi. Awukahle ukukhulumela emakhoneni. Awuvele sibone. Zisharp man. Hayi bafo. Umfundisi kade esipha izwi. Nathi ake simsize bandla ngicabanga umfundisi uthi awuyafa iphango. Akulungile bafaki kulungile. Uyaphula nami bese ngicabanga kanjalo impela ukuthi hayi akadli umfundisi. Nazo uyabona ke mina mfundisi indoda ewazi umoya engcwele. Eyazi ukuthi kuyaphiwana. Bafo awusheshe lapho. Uyazi awufana lenkosi leni uHeroda ekwathi mawuJesu ecela amadombolo yena wahlaba uJesu ngeviniga. Hayi ibeka kahle impela mfundisi. Themba kunama plates ngale kitchen phe etafula amabi ethi ngizokusiza. Samba sekitchen. Themba ingani nakho ukudla kade ngikhuluma ngakho. Uyakwazi ukuthatha iplate lami lokugcina ngiyonikeza umfundisi. Imina engadlile oPrastive nogogo badlile emakamera nawe uyonke lapho uzosala mina ngeke. Uzongifaka ehlazweni yenze njani? Uzonika umfundisi iplate elilodwa. Awu usasho nje mfundisi. Hayi sinibethele baba. Uzwa mazolo. Oh. Hawu kanti nani? Hayi ayikhuleka mina mfundisi ngicela umoya engcwele. Ikahle kakhulu. Ungasala. Nawe Themba ucela umoya engcwele. Mfundisi ngiyadayetha mina. Kodwa ngiyagcina mfundisi namhlanje kusasa la bazoyibona. Hayi idla baba khuleka. No, it was nice. Usuthile baba? Hayi siyabona. Insizwa la ingifunde kahle ifundisa ithi kwenze njani pho kwamanzi kanje? Azi kunomunye umuntu lo ufundisa uwena ukubhukuda. Ubhizi yampotopotoza umbamba ngesandla. Kumele enze njani? Bhongo ngizobe ngifundisa. We lawo madoda lawo wajwayela abamba abantu besifazane ngezandla athi abafundisa. Wasubheka mina ukuthi ngokuhlanganisa izinto engazazo. Noko ngibona ngipotopotoza ba. Bengimele enze njani? Bhongo afaka izandla emaphaketheni angifundise kanjani ukubhukuda. Mangabe kusuka nje lokho ekubamba. Uthe wambamba phakathi mazinga photsa phakathi nami cishe ngagulisa. Ngibambela khona la. Kodwa ungagadazeki ndodana. Wena usubaptized. Baba mfundisi ubaptizwe kanjani? Ngoba phela uyingenele yena emanzini. Wangomngani wami weqhawe wena? Qhawe lamaqhawe. Uyikhona kanjani Prastive ebe engimoshela usuku? Ngani wami? Uzwe mekuthiwa khona abatshuzi. Awumtshuzi wena. Qhawe lomtshuzi. Mina lo. Hayike. Amen kuleyo ndawo yobuqhawe. Ngithi nama ngisukume ngithathe leli thuba nginibonge. Wevilakazi, ngithanda ukubonga indlela owenze ngayo ukuthi uthathe wonke umndeni wakho nizisondweni. Amen siyabonga baba. Ngokuza kwenu nje buka nje isitsha sekoleki sagcwala sathi he. Siyabonga nize njalo sonke nizokoleka. Ya, ngithathe futhi ithuba ngibonge ukudla. Hayi ungidle kamnandi. Hayi sengoza njalo lapha. Okwesithathu ke ngibonga indlela enithandana ngayo wevilakazi nonkosikazi wakho. Oh yeah, baba umfundisi nami ngiyayibongela baba umfundisi ngiyamthanda unkosikazi. Akalo baba umfundisi mangize uthando lakhe ngiyengilizwe lugijima emajujuwini eswini. Yize noma ukuthi baba umfundisi kisisi manje asinalutho ngoba ngidlile. iFamily Bonds iqoshe phambi kwababukeli estudio.